yini le allergy kuyini ke nina mase nikusho ke ngempela ngokwegama lakho indlela elula yokuchaza iallergy ukuthi ukuba namasosha anolaka alwa nento ngendlela engafanele ngenze isibonelo nje ukuthi mawubona intuthane uvela uthatha isibhamu uthi ngiyayidubula intuthane so amasosha omuntu one-allergy asuke enolaka elwa ngendlela engaphezulu kwale kufanele elwe ngayo kuyenzeka ke i-allergy kube i-allergy yento ekungafanele ngabe umuntu iyamgulisa vele njengokudla njengobusha so kuba nofuzo ke esikhathini esiningi ama-allergies uma ngabe ekhaya kunabantu abanofuzo lokuthi inyama yenkomo iyabagulisa noma baguliswa amakinati noma ubisi amaqanda kujwayelekile ukuthi nabanye futhi emndenini babe nesifo esikanjalo so kuyabonakala kumntwana esemncane kwesinye isikhathi kodwa omunye kungasheshi ukubonakala abanye izi-develop allergy semdala yebo bese kuba khona ezinye inhlobo zama-allergies angahambi ngofuzo aya ngokuthi uye wathintana nento ethize ngizokwenza isibonelo kithina sisebenza kakhulukazi ezibhedlela khona into ekuthiwa i-latex allergy uma kwasebenza ngama-gloves e-latex gcine sone-allergy ngoba ngenkathi wathintana nesikhumba sakho bese umzimba ugcine usungasakwazi ukulimela kahle lokho kuthintana lokho kuthiwa i-contact allergy bese kuba khona izinto ekuvele kungafanele zingene ngaphakathi emzimbeni womuntu njengokuthi umuntu melunywe inyosi akufanele ngabe udosi lenyosi vele lingene emzimbeni womuntu hayi kuba nolaka kakhulu kwamasosha so eminye imizimba yabantu izo-reacta kahle nje kuvuvukale leyo ndawo leyo la ulunywe khona inyosi kodwa omunye kuvele kuvuvukala umzimba wonke azahefuzela umuntu ungasaphefumule kahle avuvukala amehlo avuvukala umlomo omunye azaquleke so kubalekile ukuthi sikwazi ukubona ke ngisebenzisa isibonelo solaka ngoba ulaka alifani khona abantu abanolakana nje oluncane athi yabo kodwa khona abanye abavela jikjele yonke into so iloko esithi ke anaphylaxis lapho la umuntu allergy yakhe izovele yenyuke ngaleli zinga lokuthi akuhluleke ukuphefumula agcina nesifuba kuvuvukala umlomo kuvuvukala amehlo lapho kubalekile ukuthi lo muntu aphuthunyiswe esibhedlela ngangokusheshsha futhi ungazi ulinda ukuthi ngoba nginayo i-medical aid angikwazi ukungena la ku-private umuntu mevuvukala kwe-allergy ungena nakudokotela oseduze ungena nakwi-private hospital ngoba kuyi-emergency akuyona into ozothi ngizolinda sazo-driver sihambe u-3 hours siyofika endaweni ewukuthi